Morning, girls and boys. Sanibonani bangane emakhaya. And all of you who are listening, we welcome you to another Kids Live. Nani nonke enilaleleyo sithanda ukunamukela kwenye iKids Live. And it's really our prayer that the Lord Jesus would teach us in this time. Kuwumthandazo wethu ukuthi uNkulunkulu asifundise kulesi sikhathi. Do you know, when Jesus was on earth, he was amongst the people and he taught them. Ngesikhathi uJesu esesemhlabeni wayehamba phakathi kwabantu ebafundisa. Now, one day he was in Capernaum and he was inside a house. Ngolunye usuku wayesendaweni ekuthiwa kuseKapernaum phakathi endlini ethize. And the people came into the house and crowded around him. Abantu bafika kuleyo ndlu bebaningi balokho bonke befuna ukuza kuJesu. Just imagine you in your lounge room, wherever you are, if you're in Russia, if you're in Australia, in Germany, in Pretoria, imagine you're in your house. Cabanga mngani njoba wena uhleli la uhleli khona noma uhleli phezu kosofa noma ukuphi noma kuthiwa useRussia, use-Australia noma ula ePitoli uhleli nje lapho ohleli khona. And imagine if Jesus is visiting you and your lounge room is full of people. Ucabanga mngani kuthiwa uJesu ukuvakashele ngalolo suku indawo la ohleli khona kugcwele abantu abaningi. A little bit like this. Do you see the lounge room is full? There are many, many people. Kucishe kufana nalesi sithombe sisibona lana bangani. Abantu baningi. And there are even people looking through the window to see Jesus. Khona nabantu ababheka ngefasitela ukuthi bambone uJesu. And the doorway is blocked because there are so many people in the house. Kuvimbeke ngisho nasemnyango akusakwazi nokungena muntu ngoba baningi abantu abaphakathi endlini. And that's what it was like when Jesus was visiting Capernaum that day. Kwakunjalo ngalolo suku uJesu evakasha eKapernaum ngalolo suku. And you know what? Just outside this house there were 4 men. Kodwa bangani benazi ukuthi ngaphandle nje kwalomuzi la uJesu wayekhona kwakukhona amadoda amane. And these 4 men had a sick man with them who was lying on a stretcher. Lamadoda abenomngani ogulayo obelele phansi. The sick man, he was paralyzed. He couldn't walk. Lo kade egula ube nesifo sohlangothi engakwazi ukuhamba. And the 4 men desperately wanted this paralyzed man to get to Jesus. Abangani balomuntu ogulayo bebefisa ukuthi lo muntu efinyelele kuJesu. Because they were determined to help their friend. Ngoba bona bebenenhliziyo yokuthi bemlekelele umngani wabo. So the 4 men made a plan. Manje ke laba bangani abane benza bazama indlela. I don't know how they did it, but they climbed the roof. Angazi bangani ukuthi benza kanjani, kodwa banyuka phezulu. And in Luke we read that they lifted the roof, part of the roof. Baya phezulu kuphahla lwendlu bese kuthiwa bakhipha lokho uphahla lapha endlini. And then they brought the stretcher down, down, down right in front of Jesus. Base bemehlisa lo muntu ogulayo bembeka phambi kwaJesu. And you know, Jesus was amazed. uJesu wamangala. When he saw the faith of these 4 men. Wamangaliswa ukukholwa kwalamadoda amane. He did 2 things. Wenza izinto ezimbili uJesu. He told the man his sins are forgiven and he told him to get up and walk. He made him well. Wamtshela lo muntu ukuthi izono zakho zithethelelwe, wasethi kuye sukuma uhambe. These are amazing friends. Abangani abahlukile la. Imagine what lengths they went to climb a roof with a stretcher and a paralyzed man, open up the roof and bring him in. Abangani abanothando lweqiniso ngoba baze bayimisela ukuthi noma kuthiwa badinga ukuthi benyuka kuphahla behlisa umngani wabo bakwenza konke lokho. And I thought these men must have loved that paralyzed man. Lokhu kwangibonisa ukuthi lamadoda abemthanda umngani wabo. And they really wanted the best for him. Bemfisela konke okuhle. In Romans there's a verse, Romans 12:15. KwabaseRoma 12 verse 15. It says, "Rejoice with those who rejoice." Siyafunda lapho kuthiwa thokozani nalabo abathokozayo. And weep with those who weep. Nikhale nalabo abakhalayo. God's word teaches us to feel for each other. Izwi likaNkuluNkulu liyasifundisa ukuthi sizwelane. To have a love and a feeling to each other. Sibe nothando sizwelane. So if someone is sad, that I can feel their sadness with them. Ukuze umuntu lapho omunye phakathi kwethu edabukile, nami ngizizwe nginokudabuka. And if they're happy or rejoicing about something, that I can rejoice as well. Noma bejabule kukhona okubenza ukuthi bebe nenjabulo, nami ngikwazi ukuthi ngibajabulise. And I had to think of elephants. Bangani, lokhu kwangicabangisa indlovu. Maybe you think, elephants? Why elephants? Mhlambe mngani uyayibuza ukuthi indlovu, ngani indlovu? But they are an example to us. Kodwa bangani, indlovu ziyisibonelo kuthina. Scientists have studied elephants and they've found that they are very intelligent and very caring creatures. Laba abacwaningayo bake babuke indaba zendlovu, bathola ukuthi indlovu zinokucabanga okuphezulu. And we can even learn to be kind by looking at the elephant. Nathi siyakwazi ukuthi sifunde ukuthi sibaphathe kahle abanye abantu ngokubuka izindlovu. And today we're going to learn 3 lessons from elephants. Namhlanje bangani sizofunda izifundo ezintathu ngendlovu. Number 1 is elephants show they care by using their trunks. Into esizoyifunda yokuqala ukuthi indlovu zikhombisa ukunakekelana ngokusebenzisa imboko yazo. Do you know when an elephant is in pain, one of the other elephants will come along and they'll rub their trunk along the back or the side of the sick elephant. Lapho indlovu eyodwa ithola ukuthi kukhona engakuphathile kahle, ezinye indlovu zizoza eduzane zimthinte ngemboko khona zizomkhombisa uthando. And a mother elephant will use its trunk to rub a baby elephant, which is a calf. Nomama oyindlovu uzosebenzisa umboko waso ukuthi ethinte ingane yakhe. And they use their trunks to rub against each other to show that they care for each other. Zisebenzise ke imboko bangani ukuthi zikhombise ukuthi ziyanakekelana. I wonder how we use our hands. Bangani, ngaze thina siyisebenzisa kanjani izandla zethu? Do we use our hands to show that we care for the next one? Izandla zethu bangani siyayisebenzisa ukuthi sikhombise ukuthi siyamnakekela oseduze kwethu. Do you sometimes put your hand on someone's shoulder and say, That's okay, I know how you feel? Ukubeka isandla sakho phezu komunye umuntu uthi kulungile, ngiyaqonda ukuthi uzizwa kanjani. Do you know when a baby elephant falls in the mud and can't get out? Lapho indlovu encane ingane iwa phansi ingasakwazi ukuyisukumela. The mother elephant uses its trunk to lift the calf out of the mud. Umama usebenzisa umboko wakhe ukuthi ayitakule ingane yakhe. That's kindness. Lokho bangani kukhombisa uthando. So we can use our hands to show we care as well. Nathi bangani singasebenzisa izandla zethu ukukhombisa ukuthi siyabanakekele abanye. The other thing elephants do is they help protect each other from danger. Okwesibili bangani okwenziwa izindlovu ukuthi ziyanakekelana, ziyavikelana. This picture was actually done just before an earthquake was going to strike. Lesi sithombe sisibona labangani sathathwa sekuzoba ne-earthquake. And the elephants could feel that something wasn't right in the weather. Bese indlovu zezwa ukuthi khona into engahambi kahle. So all the older elephants came together very quickly and they circled the baby elephants. Zafika ke indlovu bangani zasondelana zizama ukuvikela lezi indlovu ezincane. And they all stood around the calves to make sure they're safe. Zonke zazungeza lezi ingane izindlovu ukuthi zenze isiqiniseko ukuthi angeke kufike lutho ezobalimaza. And elephants do this when there are predators as well. They all group together and they protect each other. Manje lokhu kuyinto ejwayele ukwenziwa izindlovu ukuthi zivikelane. That's kindness. Lokho kukhombisa ukuzwelana nothando. Do you know you too can come and stand next to someone to show kindness? Nawe ungahamba ume eduze komuntu umkhombise ukuthi uyamnakekela. When they're going through something difficult or something that's sad for them. Ma umuntu mhlambe edlule esimeni esinzima noma entweni engakaze adlule kiyo. You can come and stand beside them and stand with them. Ungame eduze kwakhe ume kanye naye. And in that way you are showing kindness. Ngaleyo ndlela uyamkhombisa uthando. And the third thing that elephants can teach us about kindness. Into yesithathu esingayifunda. Elephants have many ways of speaking between each other, of communicating. Indlovu zinendlela eziningi ezikhuluma ngayo. And you know, their way of communication is very gentle. Indlela ezikhuluma ngazo zikhulumela phansi. They make very gentle sounds and they even use gestures, so the way they move their ears and their trunk. Zikhulumela phansi, zizosebenzisa ngisho nemboko ukuthi sikhulume. And they use these sounds and gestures to show others in the herd that they care. Zisebenzisa lezi zinto ukuthi zikhombise lezi ezinye indlovu ukuthi ziyanaka, ziyanakekelana. They rub against each other. Ziyathintana. They feel vibrations in their feet. Zizwe ngisho makhona okukhona phansi. And when another elephant is sad, they'll come very close and they flap their ears against each other. Makhona indlovu engaphathekile kahle ziyasondela lezi ezinye ukuthi zimduduze lona. And a mother elephant even uses her tail. She'll swat it sideways, sideways to make sure her calf is nearby. Indlovu eyumama yona izisebenzise ngisho nomsila wayo. Mayisebenzisa umsila ukuthi isheshe ukuthi ingane yakhe isekhona yini eduze kwakhe. And in this way they very gently communicate a love to each other. Ngalendlela bangani uyabona ukuthi bakhuluma ngendlela yothando phakathi noma ndawonye. And you know, we too can use gentle words when we're with each other. Nathi bangani singasebenzisa amazwi amahle masindawonye. Just to be next to each other, an elephant feels comfort. Indlovu mayikhona enye eseduze kwayo iyazwela iduduzekile. And the mother will make very soft, gentle, guttural sounds to let the calf know, I'm here, it's fine. Bese umama mayinengane yakhe izokwenza imisindo ethile ukuthi ingane iqonde ukuthi umama ukhona useduzane. I wonder what sort of words we use. Kaze thina bangani sisebenzisa maphi amagama? And what body language we use when we speak to each other. Futhi masenza izinto ngemizimba yethu senza izinto ezinjani ngesikhathi sikhulumisana Are we ndawonye? gentle like the elephants? Siphansi njengezindlovu? Or are we harsh with our words? Noma sikhuluma kabi kanzima ngamagama ethu. And we're so quick to say, go away. Siyashesha ukuthi hamba wena la. Or I don't care. Noma sithi ay anginandaba mina. Hey, they're harsh words. Lawo magama mabi. Let's learn from the elephant who uses gentle ways of communicating. Kumele bangani sifunde kwindlovu esebenzisa indlela ephansi yokukhuluma. And back to our four friends. Bese asibuyeleni kubangani bethu abane. They went to a lot of effort to bring their paralytic friend to Jesus. Laba bangani basebenza kanzima ukuthi balethe umngani wabo begula kuJesu. They showed great love and great kindness to their friends. Bakhombisa uthando olukhulu kumngani wabo. And in the same way, we can learn this kindness even by studying elephants. Ngendlela efanayo bangani siyakwazi ukuthi siyifunde le ndlela yothando ngokubuka impilo zeyindlovu. Children learn to be kind to each other. Bangani fundani ukunakekelana nibe mu ninakekelane mandawonye. Kind to your brothers and sisters. Ninakekela abazalwa kanye nani. Kind in the way you use your hands. Ube nothando ngisho nangendlela osebenzisa izandla zakho ngayo. Kind in the way you protect someone and stand beside them. Ube nothando nokunakekela noma ume eduze komuntu onesidingo esithize. And kind by using gentle words. Ube futhi nothando ngendlela okusebenzisa okhuluma ngayo. Let's pray. Asithandazeni bangani. Lord Jesus, you taught us about kindness today. Nkosi usifundisile ukuthi sinakekele abanye namhlanje. Please continue, Lord Jesus, teach us. Nkosi siyacela ukuthi uqhubeke usifundise. How we can apply this every day of our lives. Sengathi Nkosi singafunda ukuthi singakusebenzisa kanjani lokhu usuku nosuku empilweni zethu. To show kindness to everyone we meet. Ukuze Nkosi sikwazi ukuthi sikhombise ukunakekela kulaba abantu esihlangana nabo. Amen. Amen.